ukhona yini umuntu onomoya ongcwele okhuluma njengawe? Ukhona yini umuntu onomoya ongcwele ophaver njengawe? Ukhona yini umuntu onomoya ongcwele owenza lezo ezenzayo manje? Umoya ongcwele bengekakukhuze yini? Uthinte kanjani? Ngoba umoya ongcwele ukukhuza usacabanga ukuthinta. Mayekho. Now, Eva no-Adam abawiswanga ukudla, badla ngoba sebewile. Ukudla kwabo umphumela wokuwa, ukuthatha umuthi sekumphumela wokuwa kwabo. Umoya ongcwele akakhohliswa, umoya ongcwele akakhohliseki. Umkhohlisa kufa wena umkhohlisayo. Baningi nje abakhona abathanda basaphila kanti bafe kudala bebulawa ukuthi bamkhohlisile, baziveza beyinto abangasiyona. Ngoba tshela abantu bahambele kuphusha ngabo wena. Noma sawugula sawuphatha phansi, tshela abantu bashashe lephupusho lapho. Silwa nasono, silwa nasono, silwa nasono. Silwa nasono.